Enye into esiyomkhuba omusha-ke manje ezolahlekisa abantu ileyo ukuthi uma ngabe ungakomalume ubhilonga khona isiphande sifakwa right ngoba kufana nokuthi kini lapho. Uyabona-ke leyo izobalimaza kakhulu-ke abantu, izobalimaza ngale ndlela esimangaliso ngoba lezi zandla lezi zonke ey'khona ezikumuntu zowu-two ziyakhuluma. Esakwa-left siyasho ukuthi ngakuphi, esakwa-right siyasho ukuthi ngakuphi. Akudingeki nakuchazwa, akudingeki nokuthi mhlawumpe kuze kulokhu kukhulunywa kakhulu ngalo nto leyo. Enye into ezokwenza ukuthi iy'ngane eniy'fake iy'phandla zingabi nalo ushintsho empilweni zibe ngodomoloza, ingane idomoloza, uxele ukuthi hawu le ngane siyidomoloza manje ingoba nenkolelo enye uthole mhlasimpe nizwe isho umuntu othile mhlawumbe noma uyamsebenzela. Kukhona ukuthi ngizale ngibe ngwakomalume bese ngithi ngifuna ukwenza umcimbi mhlawumbe noma bethi bafuna ukungenza ngenkululeko bengibike noma bengifake isiphandla. Mhlawumbe kufika amakhehla kithi ebusuku akhona komalume athi mzukulu wena uyingane la ekhaya thina sakuzala ngezathu. Kufanele isiphandla ungasifaki kwa-left usifake kwa-right ngoba vele indaba yakho nje uyohlezwe lo muzi lona savumelana ngawe ngokuthi ifuneke lo muzi uzowuphathi wakhe. So-ke lo muzi lona kudinga ukuthi-ke uwazi ukuthi wena leyo nto leyo uthi isebenzele lowo muntu mhlampe obe nesibonakaliso sawo yena yedwa. Bese-ke mhlawumbe uthi lowo muntu usezotshela bonke abantu ukuthi hhayi uma ungabe ungakomalume isiphandla sifaka right lutho. Isiphandla sakomalume esibaka left ngaso sonke isikhathi wonke umuntu okubuka imost abantu abangabathandayo ukuthi mhlawumbe uyisayoni esithile ubaba oyisawona noma umama oyisawoni. Abantu abaningi-ke abangabathandayo mhlawumbe abantu abaze baqaphela isikhathi esiningi amandla amaningi basuke besebenza ngelokhuzana yakomalume. Imost nje abantu abangabathandazi mhlawumbe umuntu awukayinakisise loo nto basuke besebenza ngesidalwa sakomalume babo. Ukushiya ukuthi uma ngabe sebekhuleka lapho bayibala zonke zo-4 bebala ugogo wakomalume mama wakhe wakomalume ababo wakhe vele kusuke kufanele akhuleke wonke amalokhuzana uma ngabe sekufika umuntu. Kodwa isikhathi esiningi ubuka iy'phandla ujwayele ukuyifaka ngala ka-left. Le nto ikutshela kahle ukuthi okusho ukuthi amandla nawo lo muntu nasewenzayo nethongo limnikeze lo msebenzi elakomalume wakhe. Ngakho-ke ayikaze le nto ibe ukuthi izoba i-debate noma izobe ukuphikisana. Uma ngabe uphethwe komalume isiphandla usifaka kwamalume ka-left. Enye insizwa yathi kimi Nkosi yembona kwenziwa njani manje uma kuwukuthi ubaba wakho lobolile bacaca noma wakho then nina ngale nalandwa nonke nazofakwa la ngosiko naphinde namukelwa ngehubo lakhona njengoba kwenza kithi sonke. Kodwa mina ngiyingane yokuqala umfana into esengibhekene nayo-ke manje lithi ikhehlela komalume mina ngedwa kwavunyelwana ngamhla ngiqala nje ukuhlala isibelethweni ngima kwathiwa mina ngizophatha umuzi wakomalume. Njengoba ngilana nje iy'mfuno zami zonke zidingakala zibe komalume, yonke into yami inhlahla yami komalume noma bekhona abangalaka baba kodwa abanawo amandla. So-ke mina Nkosi yembona ngimisa kanjani njengoba bakomalume bethi bangidinga khona ngoba lo nsizwa yayidalelweni yona yayidalelwe ukuthi yona iyophathi komalume bawo ngisho abazali babo beshadile benjalo. Yabona ukuthi umnkosana sephelile-ke manje kuyona ukuthi iyona inkosana noma iyona kanjani njani. Yakhumbula ngentethe indaba inkosana isiza ngalutho futhi inkosana ijulile kahle athi ithola umuntu ofika wagela egcekeni egcwele umumpu abanye abangayikholwa loo nto leyo. Lo nsizwa kwaphoqa ukuthi njengamanje sekufuneka kube ukuthini yona abakubathambisa iy'nhliziyo kusho ukuthi umuntu ozolokhu ebhalansisa kanje umuzi ozowakha manje wakomalume, umfazana naye wakomalume, inhlahla naye wakomalume, yonke into yakhe yakomalume. Kodwa abazali bakhe basinile banesichawu baphinde futhi bayilanda kahle iy'ngane zabo ngala bazoyimukela ngala. Kodwa yena yedwa uthola ukuthi baningi-ke abazothi banalo nkinga bahleli ngenkani ngala kababa. Mhlawumbe noma engashongo ukuthi umuntu akayohlala khona kodwa naye inhlahla yakhe yonke njengoba bazalwa komalume isidalwa sakhona sathi siyamgcina thina ungowethu lo simbekele imisebenzi la ekhaya sazoyenze u1 no2 no3 ngoba na komalume inkaba kababa igazi bayohleze benamandla bakamalume kakhulu bayohleza impilweni yomuntu. So ayikho le nkulumo ukuthi isiphandla sifaka right uma ungabe komalume. Uma ukuthi lo nto yasebenzela umuntu oyedwa yavela kuyena hayi wonke umuntu. Uma ungakomalume izandla ziyakhuluma, uma ungakomalume ukwa-left. Yingakho ngisho umuntu uthola ukuthi isibongo siyamphoqa ukuthi akabuyele kwakhokho lo osuke mhlawumbe uthola umakhe nawo usebhilonga komalume bakhe. Lowo muntu lo uma ngabe buyela kwakhokho isiphandla usifaka ka-left ngobani na ekhaya konina wakhe ngobani na umuntu okuyena omlethe kuleli khaya uNkulunkulu wakho wasemhlabeni okunguma wakhe ukwa-left kusesandleni sokunxele naye
akekho kwa right. Ingakho ke nengane yakhe nayo kuphoqa ukuthi imibuyele kakhokho isiphanda ifike ngeke ithi imibuyele kakhokho makuphoqa ukuthi umsamo uyibuyisele kakhokho ifike isifaka right ekubeni kusekhakoni lamawawo lapho ngeke. uNkulunkulu wakho emhlabeni mawukuthi isandla sakhe yena simphoqa ukuthi beka left kuzogcina kuhudulela nakukuphoqa ngoba awukwazi ukufaka u right ngoba u right usho ukuthi wena wababa ngokwegazi wena nje ubiza ubaba wakho permanent. Ingakho ukuthi umuntu ungakagogo kodwa ufaka isiphandla ka left usifakelani pho ingoba unina uNkulunkulu wakho semhlabeni ukhonjwe le ka left usesandleni sokunxele unina naye ke njengoba inzalo ngezalo nina akakwazi ukuba ka right hand unina kubene ka left. Lento iyafana lento eyenzeke eNazaretha kumuntu mhlawumbe kwafika abantu bakubo yedwa wasezothi mfowethu chena wasezothi cha ndodana la ekhaya ungabusabugaya utshwala thina sesikholiwe siyakholwa manje thina sikholiwe kakhulu thina ungabusasenzela utshwala senzela amahewu. Lo muntu lethatha leyo nto leyo waseyibona manje isintshuma sekufuneka ifake wonke umuntu waseNazaretha. Uthi umama ngathi sengimvala utshwala sengasabugaya yavaleka imali yomyeni wami empesheni kwafika ikhehle ebusuku lathi ugila mkhuba muni lo muzi ubani nobuganile kusho omunye umama omkhokheli. Ngikhuluma na ngimtshela sefikile ngathi mina umkhuba lo asivala utshwala bengashonga abanikazi ubani novala utshwala. So ke omunye umuntu uzokwenzelwa into kubo kwakhe kwaMpanza kuvela ukuthi la kwaMpanza utshwala busafunakala bese le nto eyithatha kuzokuba intshumayelo. Angikwazi mina indlela eyibona ekade itshelwa mina ebusuku bese ngiyithatha ngizothi mina njengoba nje sekunento ezithe kahle kahle mangabe uyingane kanje ufune kwenze kanje akulula bekutshelwa mina ngoba kunezizathu. So umuntu ozalwa komalume isiphande lifaka komalume nizolenza ingane zibe ngodomoloza nizolimaza ingane zibe ngodomoloza. Uma ngabe usifonela wena usiyaconsulta udinga information ayisanakho ukuthi mhlasimpe lapho sekufuneke kube ukuthi iyaphisana kodwa mangabe udinga information yamahala ngene emapagini eTV na Facebook na YouTube na TikTok kodwa musu udinga ulwazi usiyaconsulta ama-appointments siyawenza njengoba nabanye benza. Awusifonele ebusuku nisazolimaza ingane ngisasho namanje ngiyabonga ethuba.